Podcast affirmation, we're back with a bang. Siyaqhubeka yazi le ndaba kade yaqala. I think sisema episodes angazi manje siqhubeke njalo with the podcast affirmation. Uthela abangani bakho ukuthi podcast affirmation iyagijima. Sizwe Plus is my name. Today angazi bambiza ngubani, angazi noma ngithi influencer, ngithi MC, ngithi bani, kodwa wena uzokhumbula wena omazi kangcono ukhona ke la e-studio namhlanje. Ladies and gentlemen, put together. Welcome, Uma Shutula. Welcome, Uma Shutula. Namhlanje Mashutula unjani sisi? Ngiyafela mfethu njani? Jabula ukubona finally. Siyabonga kakhulu. Kagcina ngibona kancane lapha ePhinifini ukukhuluma story esinzima nesibhlungu, but ke it's one of those things. All right kodwa. Ngiyaphela mfethu, ngiyaphela kakhulu. Yeah, ngiyajabula ukwazi nokubona yazi. Siyabonga. Eqinile. Yazi ngicabanga ukuthi nje besiqala uma Shudula ngicabanga ukuthi uzositshela nokuthi ubani usuka kuphi, uzalelwe kuphi, wakhula kanjani and all that stuff, because sifuna ukubazi better. It's more of a profile ke if you ask me. Igama uSizwe Plus ungasilandela ke lapha einkundleni zethu zokuxhumana lapha ku Facebook, uzosilandela ukhumbula ukuthi ku Facebook sinabalandeli abadlula u2.5 ayaba u2.5 but abadlula u2.5 million. So yenza isiqiniseko ukuthi uyasilandela nawe, utshela nabanye ngepodcast affirmation, phinde usilandele futhi ekhasini lethu le YouTube. Nakhona siyagijima, usubscribe nje uphinde ulike. I think yona into eyibalulekile lezo. Mashudula ngicela nje sithi siqala awungitshele nje ukuthi uMashudula lo osedume ngaka, osedume kangaka umhlaba wonke, I not iningizimu Africa but umhlaba wonke, ubani usuka uphi? Oh, igama lami ngoMashudula, kodwa ke siye sithi nickname le yebo, legama olithola nje endleleni emgwaqweni. Not emgwaqweni exactly, kodwa olithola nje endleleni mawukhula. Yeah. Kodwa ke igama lami ingaliqanja ugogo Ncengani Angel Shares. Lithini leli lesi? Anje ukutsheka ukuthi liyachaza. Alright. Unengane waNcengani. Ncengani. Zisuka nje bavele bathi Ncengani. Afuna ukwenziwe njalo kopha. Kodwa yini? Ngiyacabanga nje yabo, it's like that little gama lesho ukuthi it's like awuncengile ukuthi yabo uzoncengani kumuntu yabona. Ngalibuza mina because ngithi baba indaba nize nibe nochuku ngiqabelela igama yabo. Uthi baba ugogo ngiseyingane gogo wami kaMajozi. Uyafika baba umphethe usethi uyabona ke lo uyangibuka kwami beneconsi, bathi ugogo beneconsi. Gogo behlezi ehlini behleka ngaleso sikhathi. So gogo ngesikhathi ngibuka ish ngabe ngincengani nje umuntu. Seyangiqamba kanjalo. Waqamba kanjalo. Kodwa into engiyaye ngisho ukuthi igama lami leli nalo libe nesandla ekungenzeni lo Mashudula enimaziyo nenibonayo. Ngoba noma ngakuthiwa sengiyabona ukuthi izinto zithanda ukungihlupha, ngivele ngikhumbula igama lagogo nale ncazelo engayinika ubaba. Phinde ngiqale phansi. Ngikhusha inkani ngiyekhona. Yeah, liya motivate ne? Yeah. Wazwayishinto into ebhida wayenza nje. Yeah, angithi kuze into ingalokho ikudonsela emuva futhi ubheke ubuhle bayo. Noma mhlawumbe komunye umuntu ingayimbi kangakanani kodwa wena bese uyibuka. Yazi Mashudula ngikhumbuza bekusajovana yabo. Sisakhula thina bathini manje ukugwarana. Uyabona nisakhula nijovana. Uyabona into abakujova ngayo abacathi izofika ikushaye. Uvele wena ungabi nadaba nayo. Ifana exactly lalento yami yebase. Yabo ngesikhathi ngikhulu kuthiwa mama nebase blah blah blah. Kodwa buwazi ukuthi nje ngenilanga umuntu onebase uyakabe sesityleni. Ngaphela khambe kwaze kwafika ngisho umuntu ongenayo ibase ayiphoqa. So wena une voice radio futhi. Yeah, so ivoice yami nje nayo engenze ngaze ngalala ngikhona. Kodwa ke ngila kwi-podcast. Kodwa ke into engizama ukuyisho igama lami ngoNcengani ngoShares enkandla khaya kwaSulumlomo lapho kwaMangubane. Kodwa ngizalwa uSoka ngwakaqulu kahle kahle. WakwaSulumlomo? Khaya kwaSulumlomo. Ngwakaqulu kahle kahle isibongo. But ke ngisebenzisa isibongo sikama kwaShares. Kula ngizalwa khona ngakhulela khona. Ngokwesintu ke intombazane izalelwe ekhaya uyayibiza ekhaya kaMawakhe, ikakhulukazi ubaba wakho menga gcinanga imfanele. Yenza into zakhona. Yazi ngikhumbuza indawo esenkandla. Ninala magama nje kuthiwa
kwesinye isikhathi khona indawo ekuthiwa kwaDakadunuse futhi ya emzini khona enkandla kwada kwaDunuzi imizi yakhona inamagama enye into yenza inkandla yabona indawo zangakithi siyithanda umuntu ethi ubuye emaqoqweni ndayi ngokubalela imizi yakithi shiya nje intaba nemizi yakhona inamagama mina ngasemzini omkhulu emhlakuveni mawusuhlukana ekhaya kwaye kaSulumlomo so awuphatheki kabi ukuthi nje uzalelwe enkandla akubuhlungu nje awunankinga kwesinye isikhathi ngibona ngathi kwawena uyathanda ukuzalelwa enkandla no never mana ngiyakutshela yazi ukuthi enye into ngeke ngizwe umuntu ukuthi yindaba abantu basenkandla bahlala yindaba yazi ngabasenkandla thina enhle ngokuyiholela yabo sinabantu nje wena ongathi mombuka ukuthi hayi sineyingqalabutho thina khona enkandla nje ongibaleleze u5 nje mana ngikubalela ingqalabutho zasenkandla ezi5 okokuqala nje sinobaba uPhuzo Shukela ya ngiyamkhumbula yena msunguli womculo kaMaskandi sinobaba uMsholozi okaba upresident nje wokuqala uyabona emuphi lo uZuma ubaba uMsholozi waba upresident wokuqala nje uhlaba ingoma wakwenza nje kuthiwa kunopresident ovela vumisa naye lo muntu wasenkandla kandla yayiphela sinongizwe emchunu ngiyabazi upresident ungakuthula lalela ngifuna ukubalela phansi sinongizwe emchunu umlando upresident wamabhinqa yes ungizwe emchunu ube umsakazi wawo oqala nje odazinkani nemvunulo esikhumulweni seyindiza bese siba nomculo kaMaskandi igama lakho Khuzani bayamaza abaningi ngiyambona ngegamagalelakhe kaMaskandi konje ithini yangoma yakhe eyahlanisa ihlwele umshado akusili ijele yes yazi ziningi nezinye uyabona ngisakubalela nje inkandla sinomne wethu uSikhakhana uMavava ngiyambona uMaskandi nje vele uthi nje uMavava Sikhakhana hayi bonke labantu abasenkandla kanti hayibe ngiyakutshela siyayiholela ngiyasondela la emlazi nami khona hayi emlazi hayi niyasonke ukuthi niyasondela kuthina emlazi asisondeli siqhele ngempela nisibukela leni umlazi hayi nisondelayo angifuni ngize ngidude yazi ukuthi ubaby Celo wasemlazi ngiyakuzwa yazi Felix Hlophe wasemlazi asinankinga nalo ngikubalela mina yazi DJ Sando wasemlazi anginankinga nabo uyangizwa ngizabala angiqedile enkandla yabo angiqedile executive hotel lalela ngiqedile ngiza ngoholo ngifuna ukuza ngoba wakafike kodwa ngiyadlala bese uthi president esuke ekhaya ngizosuke ngize nje ngolayini yabona noqhubeka kancane siyayipheka lapha enkandla hayibo yabona nje so ingakho ke nami nje ngwasenka ezinye zezinto ezenza ngiqhenya ngokuba wasenkandla ngikhuliswe wena usuyibalile wena wesi nami ngikhona hayi agcina ku6 baningi uyabona uthe chithisayo cela ukukhumbuza oyedwa ubani uThami Ntuli wasenkandla kulungile ngikubalela angithi uyabona nawe uyabazi uzayibuzisa nje qhubeka kodwa ngiqhubeke ngizwe ngoholoko hayi usunga-edda 2 nje sinokwazi inselo sonkondlo wethu wasenkandla sinomamvelazo mazi umamvelazo lo memezayo uzakwethu wasenkandla naye sinobhuti bakwagcaba lapha bakhe nje sakwe sihle lapha ngasebridgini langakithi abakagcaba bona bodwa abafowethu bakagcaba kusayinkandla yayiphela yabona ngisakeza ngoholoko hayi vele uyeke seku-right hayi seku-right niyasondela ngempela eduze kwasemlazi ngisho ukuthi nina lapha into eniyenzayo lapha emlazi sinonjoko sibaningi enkandla yabo ngiyamkhumbula unjoko sinonjoko sinowelile sinomuntu uyenziwe sibaningi sinolimit kodwa ayithini ingoma kanjoko yazi yayimnandi ngiyakhumbula ikhona lena-ke entsha yethi imali yenu elayibala emalobolweni le engingayithanda uyazi unjoko okay ngiyayithini le ngangiyithanda mina engasho ukuthi amasithembelihle konje ayithini ngoma njoka aduma ngawo kodwa nje ngithembelihle alright no sharp babamele sengiqomile kodwa nje into engizama ukucekisela nje cha inkulu inkandla bavezela nje namagalelo umuntu ayibuza yini inkandla yenzeni khona thina yona nto khona yaziqala ngoba yazi ambassador yazi inkandla mnandi andithatha inkandla nibeke
Kwi-map nje. Lalela sinelenke thina lapha nelindela ilenke elibi wawalibona ilenke elikhanyisa ebusuku wena. Hawu liyabhubha lapha. I-rank. Ha ungiyakutshela wena. Kuyezwa kuthiwa senane clinic. Sima clinic ethu hayi yonke sine clinic ukhetha wena. Inkani le iyayiholela. Thina sine Prince Mshini. But qhubeka. Ngeke ngisho ukuthi idume ngani Prince Mshini kodwa ke. So ngiphinde into engizama ukucacisa ukuthi ngowesifazane nje ongamazi uma wakhe. Yes ubaba ngimaze nje iminyakeni emibalo. Kodwa ngakhuliswa impilo yami yathanda ukuba nzimana ke ngisakhula. Yeah. Until kuze kufike umakazi wami uMangubane. Lo ngimbiza ngogogo abantu abaningi bazi kodwa uthanda umalume. Yena umuntu okhulise lo mashuduleni imbona namhlanje. Siqhwaga nje sangubani into engangena ukuqhumisa ngempama usalento ezishili. Yabo? Ayikho into ebingaba mnandi njengokuthi mhlawumbe uthola ukuthi audit lakho liyakubona manje. Kodwa ya kuleyo ukuthi uthola ukuthi liyangibona. Ezinye zezinto engiyaye ngigqugquzele kubantu lengishilo ukushintsha intembi uyenza into enhle. Yeah. Ngikhule nginalento ukuthi uma uyangibona, yabo? Iyona into engivimbile kokunye ukwenza izinto ezirong empilweni noma unqandeke into nezimbi. Angisho ukuthi angiwanga kodwa enye yezinto ezazenza ngiwe ngingawe ngilale ngesisu because nganginalento ukuthi uma uyangibona. Angazi awudidisekanga futhi. Hayi uyabona sengisho kwabesilisa. Khona ukudidiseka phela kodwa ngenza izinto ngendlela eqondile. Akubanga kakhulu. Mina ngiqala ukwenza ngendlela eqondile. Kwawukuthi akuhambi kahle. Kodwa mina ngayenza lento yokukhipha iphasi lento yomvalelele yokuqoma yokukhunyulwa yokulethela ibizo njalo njalo into engayenza. So into engizama ukuyisho ukuthi ungidlula komzali wakho seyingane angingakuvimbi wena ukuya phambili. Kodwa phila nento ethi uma uyangibona. And into enzima ngomuntu ongamazi umzali wakhe ikakhulukazi umama awazi ukuthi yina ayithanda yina engayithandi. Uya assume ukuthi mhlawumbe lokho akakuthandi yabo. Mhlawumbe lokho uzojabula. Kodwa uma uphila nakho ngewesifazana okholela kakhulu kwisintu. Siko isintu. Nomveli ngoba yikho enye into esingayenza ngaphandle ukwazi ukuthi kunomuntu okhona owavela kuqala kunjalo. Mina ngiyakuzwa yazi. And usichaza kabudali sitho sakade wasiriyeza. Hayi ngisiriyeza into nje kuyayifikela nje uma step father. Ufika nje step father. Uvela uze kusentuza ubaba kaBoyo ke uBoyo nawo umfica endleleni. So wakhulela khona futhi enkandla ufunde ezikoleni zakhona. I think nje umuntu owafunda nawo kulezi sikole zajabula bokumention isikole sakho emabangeni amancane kuya ku matric. Yeah ngaqala kwami. Bani unawo matric bowungafikanga kodwa ungawubali. Hayi nginawo. Serious? Yes. Wawusebenzini. Alright. Uqala kwami ngiqale entongo ngafunda ugrade 1 to grade 5. Ngayeka phakathi nonyaka ngezathu ezithile ke zempilo. Yeah no. To grade 5 ngoJune. Kwamele ngiyongena kwesinye isikolo eMphalweni. Mphalweni primary school. Emphalweni. Yes. Okay. Phalweni primary school. Siphethe ubaba uDlamini. Wangimukela noma ngangifike ngoJune. Isitori sami sasidabukisa sesamenza wakwamukela ukuthi ngingene esikoleni ngoJune. Ngize ngiqedeke khona to grade 7. Wawazi ukuphasa lelo class ufike ngoJune. Ngangongesta ke mina esikoleni. Bekuvuma ama subjects. Hayi bevuma. Ngaphasa nje from June to December. Yeah. Ngaze ngidlulela ka grade 7. Okay. Ngo-2005. But yabonakala ukuthi umuntu ongekho kude nokuhlakanipha. Yeah, okwezinye zezinto ngizokuchazela ukuthi indawo. Then ngayofunda ugrade 8 kuya ka grade 12 eMathola Mnyama. Yeah, khona futhi enkandla. Yes, Mathola Mnyama ephethe uMrs Madlala. Siphethe umuntu wesifazana uMama Madlala. Yeah. Yes. Mina bengifunda esikoleni ekugundwayo khona. Yabo? Gunda ikhanda lonke. Why? Umthetho nje wasesikoleni kwagunda. Bongagundi? Akushuthi kumele ufunde manje ufuna isikole egundwa engingagundwa kusona. Kwakusiza ngani ukugunda? Ngizama ukuthola lokho. Lento babethi sasigxeka thina. Kodwa uma sayibuka ngaleliso lokuthi mhlambe kuhle ngoba sefana esikoleni. Nanokuthi ngokubuka
kwezinto kwenzeka ngayo. Uyabona uma ngabe yes bakhona othisha. So othisha bayaluka mhlawumbe mina sengizoluka umluko ongapheki kwathisha. Angisezombona ukuthisha vele. Yabona asifani sisoqala sibuke lento ukuthiwa ama levels. Angeke ngizwe ngomisi oluka isinuphu ngibe ngiluke i-straight back. So ukugunda kwakusenza sonke silingana. But what reason yababhekazi mina bengazi serious understand phela ukuthi benga-understand ukuthi ukugunda nokufunda kuhlangana kuphi. Kwakuyenza uhlezi uyingane futhi nihlezi nilengana. Vele masize izingane zizalwa abazali asifani. Kodwa kufana ncimishini nokugqoka umfaniswana. Nonke niyalingana ngoba nigqoka into efanayo. Awayibeka qhubeka. Yeah. Konje ubungibuza ukuthini ukuthi busachaza ngawe nje nokukhula kwakho ukuthi ezikoleni ofunde kuzona. I think uzosathe wasibeka kwe-matric manje. Yes, ngafika ke kwa-matric. Ngenxa yesimo umuntu abekhula ngaphansi kwaso umuntu osikhulisile bedonsa kanzima yabo. Yeah. Kwabiza ukuthi thina masiqede esikoleni kumele siyosebenza. Wenze nje lo msebenzana ukuze uzosupport. Yeah. Sikhule ekhaya sisibona isimo ukuthi asikho simple. Yeah. So uma uqede esikoleni kumele ngiyolekelela ugogo kuze ekhaya lingelifane na before. By the way sihleli nomashudula umashudula uchazeleke igama lakhe la ngempela intokazi njengancengi ezathi isuka nje abazali bavezele ukuthi lo ngeke ancenge fuck all. This is a podcast affirmation uhleli noSizwe Plus ovakashelwe umashudula ogqoka iphinifa. Uyasazi ke isitori sephinifa ne-podcast affirmation. Iphinifa kuthina lahamba phambili. Osasungichazela nje ngo2 minutes ukuthi iphinifa lisho ukuthini kwena. Angibona nje ngumfazi impela abasi nakhona. Why pho bengakusondeli nabafana laba banenkani yazi. Abafa. Uze ngathi abafana kuphehlwe ngabogesi bana umsebenzi. Uzugqoke enkulunkulu uzofake nethi. Hayi ka ukhona ke ukhona. Uyabona nje wena uyilokhuzana kuthiwa yini umfazi material. Nangaqoma izwe libuki South Africa yonke. Ngibo ikhompile lethi seza kuyona le lensiza because yayisingathi si-computer nomunye futhi usopolitiki kakhulu but asiqhubekeke ke mashudula ke yeah. Yabona phezizwe khona into engafuni ukuyishiya ngaphandle. Ngithe kuwe ubaba ngimaze. Yeah, late. Late. Yeah. Mina bengumuntu nje ngathi akanabo abazali yebo. Yeah. Kwaze kwafika ekuthenini mase ngizofunda grade 6. Yeah. Which is standard 4. Ugogo kwafika la imphoqa khona ukuthi akangithengele uniform. Ngoba yena uyasafresh nginokhazini bami abawu4. Bisikhuliswa elo wesifazana ongenayo indoda kwayena. Uma washona so uphendula iphinifa manje ngizama ukuchazela. Uma ushone ngo-March malume washona ngo-April. Yabo amavikana nje beshiyana. Yeah. So kumina ngizama ukuyibheka le ugogo ephoqa ubaba ukuthi angithengele uniform ukuze ngizokwazi ukufunda. Ugogo ezinye izinto bezenza ngikhuliswa wesifazana onenkani oyimbokodo. Ntombuka welile imbokodo yokugcina nje. So ngesikhathi ephoqa ubaba ukuthi mina yes ukhona ubaba kodwa anginayo le yanto engisondeza kubaba. Yayingekho into engisondeza kubaba wami. Yeah. Baba bengenalutho ubaba. Umuntu nje okhona. Kodwa enalo uthando. Unomlando baba, yabo. Baba uthando lwakho. Belingekho ngifuna ukutshela belingekho ngaleso sikhathi. Ubaba ube u-rank manager wasothukela bayamazi. Waphinda wa-rank manager Transcorp soka nje. Thi untshebe yabo ubaba wami. Beyisoka futhi. Kabi. Wabuya wazo ubese u-rank manager Transcorp. Yeah. Kodwa into engizama ukisho sonke lesikhathi ubaba angimazi yabo kwaze kwathi ubaba kahle ngimaze sasondelana sengiqeda isikole. Sasondelana kahle sengiqeda isikole. Imakhonto engizama ukuyithola ubumazi because ngathi umuntu obedumile njengoba ade sebenza bengingamazi sengizothi mhlambe wawazi ukuthi kunalo wababa but ungazi lo baba ubaba wakho bengazi ukuthi kunalo yababa ubaba wami kodwa engenayo into enginika ukuthi ubaba wami mina. Kwesinye isikhathi ngize ngingayitshela ukuthi ubaba lo
Okay. Ubaba wami like seriously. Beningafani kahle. Siyafana kodwa izenzo zakhe zazingamniki le ndawo kababa kimi. Hayi, Cabanga, sengiyakuzwa. yabo, ingane yakho ayinayo umama wena uhlehlile. Yeah. Yazi isimanga yini? Akayedwa. Baningi. Kodwa phela sikhuthazi leyo nto yabona. Kuhle ukuthi obaba babe khona empilweni zeingane zabo. But mina amashudulo ngiyakulandela. Yazi isitori sakho sivele singeze ngathi ngingathula ngikulandela. Yeah, kodwa ngiyakulento yokuthi ngifika kanjani sengimamukela ubaba. Ngakhetha ukumxolela mina. Ngathi awuthi ngenza ipeace nalento kababa le. Ngoba enye into uyamazi umuntu wesifazane unamandla kanjani ukushintsha ingqondo yomuntu wesilisa. Baba wehlala nomunye wesifazane from 2002. Uyakwazi nobaba? Sengisho ukuthi before ubekwazi before unazane kahle. Ubaba bengazi kahle nje. Uzogibela nje akubona ukuthi 90,000 yami. Angiboni. Kokunye nje yenza ngathi akaboni. Kusekhona ukokethi nayi okay. Owayengayenzanga i-DNA. Cha, wazi kahle. Mina ngiyafana nobaba ungaboni baba ungeke ubuze ukuthi uzalwa yimi. Ngizalwa uyena mina. Ubaba wami ubenecontswe bona. Mina ngitshela ngobaba ubaba benecontswe. Ubaba mefile ngathi ngakhulumi nje. Contswe lelo lokugcina nci. Kodwa ngathi mina I think it was 2020. Ngathi 2021. Ngathi no yazini ithi ngixolela ubaba. Oh yeah. Ngimukele nje ukuthi baba wami philiye phambili. Ukuthi kwenzakalani it's okay. Kodwa angifuni ngelilanga okuyisolo ukuthi mhlambe yabo vele umzali wena mzali enginayo kuphela kwakhe. Kodwa ebubini bonke obenziwa ubaba kule minyaka sesazana wabukhava kwangathi abukaze benzeke. Hayi financially uthando. Into ubaba benayo for mina ukungithanda. Akekho umuntu obazi ubaba bengazi ukuthi uzala mina. Sibaningi izalo baba kodwa nje uma ihlangana nomuntu bethu uzala mina. Yabo. Yazi ngani nami mina ngizala usidekeza baba ngiqamba ngenza wathi ngusidekezana. Yo. Yeah, so yazi into engichaza ngawo noma ebhedela kamaphatshawa embrace. Baba ngisidekezana sakhe nje. So le yephinifa ngithi ngilithanda lapho omunye umuntu uthi hayi yini mashudula ngithi ngilithanda ngenjalo kodwa ibivusa lo muntu wesifazana wangikhulisa kwaze wala kodwa ngiunderstand esengimdala ukuthi ugogo wengasuthi wayifuna thina sidle. Kodwa yena benibuza nje uzothi yena right. Awaphuza itiye ngize mina hey mase nami sengimdala ngifuna ukufana nogogo vele ngiyiphuzela itiye kanti yena wayenzela ukuthi kukhule thina. Okungenze kwathi noma ngikhula ngathi angifisa aphinda hamba yonana. Thina simbewu yezingane ezayiphuma ziyonana kuze izodla. Kodwa ukukhula kwami yes ukukhula kwami nemizamo yami kwathi angifuna ugogo aphinda asebenze nzima noma ngingenayo imali kodwa kule misebenzana yami emincane engiyenzayo ngenza sure ukuthi akufunayo ufuna ukuthola. No, perfect. Sihleli nomashudula siladisa ngestori sakhe. Ngicabanga ukuthi manje asingene emashudula okwaziweni kwakho ke njengamanje nje uyi-superstar laphana kuma TikTok and stuff. Wonke umuntu uthi mashudula. Leyo nto isho ukuthini nje kuwena or wawuvela uyiplanile vele ukuthi impilo yakhe izohlangana kanje? Angiplananga. Kodwa ngiyowesifazane okhule nje ethando yabo. Kamba phambili ngikhule ngicula esikoleni. Ngicula gospel from grade 5. Okay. Grade 3 I mean to grade 12. Ngiyowesifazane ngiyacula kakhulu. Abama ungeza ngasemakhaya ubuza ukuthi yini yaziwa mashudula bathi uyacula. Awungishayele ilodwa inothelodwa. Ukuthi ngifuna abazwa abantu ukuthi njengoba ethi uyacula mhlawumbe iqambela abanga. Hey I'm serious. Mhlawumbe nje uvocal udate. No. Oyishaya. Ngithini? Ushaye mhlambe elika kanje bahamba umculo engimaziyo nje ucula into egospel hayi Rebecca amnandi nawa Rebecca kodwa ngicabanga nje umuntu egospel oculayo. Ngizokuculela iculo lika Sifiso Ncane elangithwala noma nami ngibona ukuthi izimo ziyanqaba.
Okay. Why mhlambe ngingasho Rebecca ukuthi amaculo akhe yabo inothi mhlambe izoba phezulu yabo gcina ngayizwe. Rebecca ushaya into yokuthi aka imitate so to speak. Awushaye wena leli yakho. Lasifisa uncane Namhla Nkosi siyamangala no yakwazi Masi phela yemumva uyayuzwa ushuni ngikhule ngoba oshayela maskandi futhi labane angikwazi ukukhuluma maskandi mina awazi ukukhuluma maskandi angikwazi ukukhuluma maskandi no it's fine kodwa iyona into engiyithanda kakhulu okay ukhule Aqhubeke sentence lakho. Ngithi ngikhule? Gcina usuthi ukhule mhlawumbe ukukhula umculo ukuthanda ngani noma ukusho ngicule ngoba besifazana ucula igospel kabi. Iyona into ingange ngiyakhumbula ngathi noma sengimbona uthi na ngathi wethina ngikhumbula iculo lakho lele lethi khona leliculo Jesu ufike ekseni. Ngamtshela uthi na ngathi ngikhumbula njalo mangizohamba noma mangizokwenza something Jesu ufike ekseni njalo mangizwe ngathi umoya wami ushona phansi uJesu ufike ekseni yabo sebethi baqedi ngithanda mayisethi ziyekele inkinga vele isebusuku yekela abangani bakulahle vele isebusuku kodwa ekseni uzofika uJesu nami ngithanda kakhulu ngoba yo so mina ke ngacula igospel ke kabi mongaya nje ekhaya ukuthi uyacula lo kodwa bengisakuleka baba yabona kumthandeni wami baba ngaze ngafunda ngisho ibonge kababa wami ngiwesifazana wazi ibonge kababa wakhe and ubaba beyithanda kakhulu le nto le no kama like umbongele ngathi umaskandi ubaba wami kama ukana likhulu ikhandi yemela uzalwazana nibephenje kufesinye yena nibonanga imoto zomholo indidadedani comedy umbala phansi ejibu bathi shaya imfana zendoda ungadlule ejijo kuboze bangibona umntakanyo bona labo shaya phansi nombanga qiliphabana nawo nele mamajozi uyabona nabona naba lo relationship futhi naye ngiyakutshela ubaba ekadekziba zolo lokho rank usalo wasama ugogeka abaguga ngaphezulu kanti ngaphansi injini yaphila baba ngizalayo ke lo yabona ubaba mina ngiyasho ngithi mhlambe angazi noma uNkulunkulu ngizothatha ikhofe ngokwenzakalana kodwa ubaba mina mawungangizwa ukuthiwa ngangikhuluma nobaba mhlambe ube nenhlanhla yokuthi uthola ama conversation wethu mangikhuluma nothi sabona sikhokho impintshe lalela ke phela abiyengekho lento ukuthi yebo baba kumele ngibe serious ubaba enjalo bengikwazi ukukhuluma naye nanoba yini kodwa ngibe ngiyindlulisa ngenhlonipho futhi ngoba uyangizala ebenzwane kakhulu bewempilo yakho kabi yami hayi noma nayi ngiyayifila leyo relationship leyo vibe enye ke ezitho kufana nomuntu othandana naye khona abantu bebethandana baphile leyo mpilo kube nzima nje ukuthi bathandana noma babangani so iyona ke yenza ukuthi kugqibeke yonke lento yabo yonke lento yokuthi ubaba bengamanje ngadecide ukuyimboza ngingcwabe bese ngiqala leli khasi khaselisho hayi no mina ngiyakuzwa asifast forward leni ke manje ku TikTok suphenduka istar nangoku mashudula usekhaya ivideo yami khona ivideo yami eyithi usukuma ukubona bekubona ayifuni ke leyo mfazi ophuza utshwala ngoba usukuma ingalabezi yabo kodwa yaduma kakhulu ngangiserenke enkandla ngidla umxhaphiso i-content yami ekhandeke nge-content engayilungiselele ukuthi manje angithi uyabona ukuthi ikakhulukazi thina lapha einkundleni siveza izinto ezinhle ngathi sidlala kumabona kude thothi mangizokwenza ivideo kumele ngiye somewhere endaweni enhle uzwa mina ngadecide ukuthi ithi ngibe nje umashudula when I feel like ngiyenza ivideo ngiyenza manje ukuthi ngiyenzana ngihlangene ube ingane yasenkandla impilo yami ngifuna izinto engizenza ku TikTok zilumbane nempilo yami ekuyiyona yangempela ungafake angikaze ngafuna ukufake mhlambe unganotice ikakhulukazi mhlambe u95% wamavideo ami angifake lutho angifake makeup uGengcobo ngiyambona lo thando umaskandi yes Gengcobo umbuso wamakhaya ngizwe hayi uBraka ngizwa kuyena uBraka ngizwa
ugay ubhuti wethu sonke nje kahle kodwa uyena umuntu owaveza mina yeah wangithemba ngokuthi ngihambe ngiye kwi-podcast yabo Umbuso Wamaciko ngiyo-interviewa uFalabo nomuntu uyenziwa kwakune Maskandi Friday okay kodwa ngi-co-hosta nodadewethu Zama baqala kabantu ngathi mangibuya ku-Facebook ngangashilo futhi ukuthi ngiyalaphana ngathi mangibuya ku-Facebook ngiyabuya ukuthi sengilikeelwa abantu amandlule 1K yabo ngathi mina akusho umuntu uyakhula uyathandeka cha sengisolo wena angazi ngiyacabanga so umuntu ngampela owangiphakamisa okay wenza umcimbi Umbuso Wamaciko owenzeka nge-24 September wathi uzoba u-MC okokuqala mina ngiyoba u-MC emcimbini omkhulu ngathi mina usho wawukuyiphathe before ngiyaba u-MC mhlawumbe ngasemakhaya just kodwa ngambuza ngathi usho wayekufuneni engifunani ngiyasho ngithi ubhuti wethu sonke yadlaka uma kukhulunywa ngomuntu othe ubhuti abe ubaba aphinde angazi kodwa abe umzali ekwenze konke wathi Mashezi uyena futhi okwaziyo futhi umuntu ongakwazi nokukhala kuyena yes wathi Mashezi uzoyenza lento le yena angibize ngoMashezi ngibiza uMashezi wathi uzoyenza lento le ayingathi mina yangiboni kahle kodwa wathi ngithemba uzoyenza ngahamba bangaka abantu maybe uyakubantu abawo 10,000 plus baningi kodwa ngayenza mangibuya wathi wenze ngakho yabona kokunye empilweni siyamdinga umuntu othi uhambile bese buye sethi ushayile no ngiyakuzwa okay wonke lo okay ngiphi number wakhe yazi uhlala uzoyenza number yakhe no but phela ngifuna ngiplug akana plug ubona ngiplug ngithi uyabona ukuthi ukhuluma ngendlela epositive ayidami ngizama ukugena uyabona wena usuyangivalela mina wena wavulelwa kodwa yabona ke kodwa namanje ngisasho umuntu owathatha umashudulu emakhaya wamletha kule mpilo aseyiyona namhlanje uyena ngikutshela ngomuntu engithi noma sengibheda angithethi uke angangithethisa usuku lonke mina mangibhedile ngithethisa mangenza kahle uyathula yabo kube ukuthi nje uyabona ukuthi ngenza kahle kodwa mase ngithi mina yindaba uqhamuka uzophapha ngibuze ukuthi yindaba uqhamuka ungithethisa ethi angeke ngize ngithethe mawenze kahle uthi ukhumbula ukuthi awunabo abazali ukhumbula ukuthi unezingane ukhumbula ukuthi unogogo nodadweni kusuke kufuna ubanakekele angifuni enye into uyenze sakuphoseka okay ubaba ubemazi ukuthi nje umuntu nje ufana nobaba ufana nobhuti and ngiyamazi sakhonda ikhathi yaza phela sibiye bese ke uyena umuntu ke ngempela owangenza mina noza kwethu ke bonke laba abebe like ama video kamashudula baningi mfowethu abantu uthola ukuthi umuntu ukupostile ubonwa abanye njalo kulabantu esithi abalande ake sithi abantu abasithandayo ngoba sikwazi ukuthi abalandeli ngoba uma uyibuza ukuthi balandelana nawazi kodwa abantu laba abasithandayo manje lo mashudulweni we-influencer bengikuchaza ngi-influencer ngiyengezwa omunye sisi la e-office ekuthiwa uZethu ethi uyi-influencer mina beqinisile o-influencer bani besifazane nawe nje ngaku-influencer wangi-influencer nakho nje nawe namanje ngitshela ngami usuzwile angithi umsebenzi we-influencer ukukutshela uyizwe kahle uyibuke kahle ngiyabona ukuthi yini uthatha intembu uyenza into uyabona ukuthi nawe usuzwile sengi-influenceile ukuthi noma ngabe nini la khona besha intembe ngawe uyiphendula uyenze ibe yinhle athi umuntu uyinja no ngiyayithanda yabona athi umuntu uyinja futhi wena ongeyinja kodwa kusho ukuthi ngihlakaniphile ngiyakwazi ukwenza ngithi waqabaqa ngibuye ngizohlala ekhaya kusho ukuthi ngihlakaniphile yazi futhi mhlambe ngiyamkhonza umuntu onginakekelayo uyibone nje imkhonza kanjani umuntu iyamazi nje umuntu oyilokho zayo
ziyamazi umelusi. kunjalo. Esayiqokela njengentombazane bese kufika isigaba basemzini belethe isuitcase sebethi shintsha-ke indlela ebugqoka ngayo. Uma ukuthi bengigqoka amathayithi sengiyawagumula sengifaka lezi ngubo ey'veza ukuthi kahle kahle mina khona la sengibone ngakhona. Nje meaning naye akaze akuthinte futhi uyokuthinta mhla nishadeni Emva kwe-suitcase. hayibo but ubona ukuthi uyakuthanda. Hayi angiboni nje uyangithanda. Ungazami nokungishintsha umqondo. Kunje uzongishintshe. Hayi ngiyakubongela yazi. Lo muntu wakho uyakuthanda like thatha. Uyakuthanda umuntu wakho thatha. Hayi mina 100%. Wahlala. Serious? Uyabheja ngayo impela. Ungafa umuntu. No. Ngiyakutshela Into yengane. nje. But yangichaza yile kaMavundla ke ukuthi uMavundla akabukeki umuntu ngathi uyakwazi ukuthanda yabona but bombheka nje. Kodwa ke Umbona ngani umuntu okwazi ukuthanda? Umbona ngani? Njengalo uyakwazi ukuthanda mbona nje. Ubona ngani? Yazi ukuthi mina into engiyithandayo uma ngabe abantu sebegceka ubaba yabo. Mabegceka umuntu. No mina ngibugciki. But akanayo ilook yo akufunakali vele azabe nelook yokuthanda. Isigebengu uzoba utsotsi phela manje njani. Kwamanje ngiyayibuza nje nokuthi wamthanda kanjani. Hayi ustrong kwi-character. Ngikubonile lapho. Character. Ustrong. Ngiyamthanda nje nkosami. Uyabona ke lo lukadala. Enye into abangayazi ngodala ukuthi sithandana sinjalo. Naye wenza into ethi ayifani. Nalento bengiyibalula ngogewe ukuthi uthe khona ewudali aphinda abe umzali bese bomnewethu. So ayikho lento yokubathenza usefuna ngeact mangizofika sendlini ngihamba ngijikisa hello baba vala ngiyazenzakalela kusho isicebu. Alo uthando lelo lokupractice alipractice. Usemathandweni yazi ubuqala ukuthola umuntu. Bengaqala izindla qa. But yabo lokho kwenzeke ngathi ngiyaqala. Kusho phela lokho. Sinodala. Hayi ngicela ukuba khona bese ihlanganisa izinto ungumeme. Hayi indeze emenywa yenye. Ini? Nceza. Yo, ayike. Sihlelo mashudula. Sihlelo mashudula la studio. Sihlelo bashudula yosivashele namhlanje. Kumnandi kuba ya. And futhi behlelo bashudula ngathi ngaphela 5 hours lenqoqo. Njengabe enenkece nje ubavudla. Uyasilandela epage lethu lapha ku YouTube ulike usubscribe ungibuza imibuzo emzima yazo uthatha izizulu sasenkandla manje usapply la yazi izizulu hlukene kanjani khona ulimi lweyigodi yabona nami ngase ngikubuze ngolimi lwangakithi khona la ngendlela lokubuza ngayo ngibabaliza khona ulimi mhlambe yini injeza ke injeza umuntu wesilisa okusayibhobhodle wabhimba busuzamile kodwa ukuthi umuntu wesilisa phela lapho uzamile mhlambe ingakho ngicabanga mhlambe udidwe ilile nceza nenjeza but ngiright kulelo ngisho hayi ugejile ucishe waya ngakhona befuna uphele la ithele nomuntu wesilisa ume lo ngiyabuza basho okay because sesi entertainile nalethandwa abantu kakhulu ethinta wena noMavundla asikakabi nayo show ye date ngithi kusaqala lezo zinto zokulungiselela 7 July ngosuku lwamadoda ngizokhuluma ngosuku lwe-10 July uyabona yithi laba nodala yini 10 July esuke ikhona i-first week of July yo abathi ngizokhuluma nomphathi wami ozethu ukuthi usisa ngakuphi usisa enkandla nosithwayele kodwa i-10 July
I think kuzoba fair uzositshela ukuthi hayi siye enkandla. Uyazi ukuthi mina ngisho kuthiwa anginalo iPortment bengengiye ngeDurban July. Uyazi ukuthi khona into engiyitshela abantu ngifuna ukuyifaka. Ukhuluma kanjani vele isiZulu? Mana khona into engifuna ukuyifaka la. UDurban July akafuna umuntu ofana nami owelusa yabo. Afuna umuntu obekana 2:30. Yeah. Lapha ulwimi lakho nahlukile. Yeah. Lapha mawuhlehlisa umuntu like sorry. Yabo. Manje nje into bana uthi ukuhlehla. Ha. Yabona. Simanje ke afunakala mina ngibona ukuthi hayi ngitshelisa somdanga ngana ukuthi ngesilungu lapha. Lapha nakufaka igqoke imboza wonke umuntu osuke ekhona. Manje thina solo siyisukumisa ingane ukhimlele ndasiboni lapha phambili. Manje alifuneki kulolo limi silunge lapha emcimbini wamasikandi imbuso amaciko. Yabona lana. Ngeke lapha nangiyi. Nje kuwa ngikhophiza. Wena uyafana ke nathi ke that is why sina sizovele siye enkandla. Ngeke nifake lamhelane efaka lapha. Hayi ngeke kulunga. Yabona ngabona kudlula usomize equkuliwe ngehoko lapho ngathi mina ngangathi ngiyagiga nganzami kanti kuyena inkulu leyanto. Bayibona le nto yenzeka la. Bayibona ke. Yayinamandla futhi ngabona ukuthi wenza into enkulu so mina ngase ngiqanukile bazokudlula bengigudluze ngixabane nabafana baqhubule lento. Ngenza manje bekeni phandle lento uyabona ngigudluze. Alifunakala ibhinga. Hayo ababhinca banalo itende lapha. Cha mina uyabona Esenjalo nje itende lababhinca bazokhuluma nongizwe ngizwe ukuthi ithini iplan yakhe ngoJuly. Ngazi kodwa mina bengibukela mina nelizayo ukuthi ngoba seyilusa. Yabona afuna into eyilusa lapha. Athi ungayinganyana nje khule iyodla ikhofi njalo njalo. Hayi iyayikhanda iti nombhubhudla. Ebashini. Afunakali ke emashini mina maqhamuka ihashi ngiya. Kodwa uyazi ukuthi ebashini uvumelekile naleli phinifa kanje. Awulutho ngiyaxoshwa lezi ingane esuke ziluka imluko ngathi shakilembe. Lezi egoqiwe. Awuyithandi iDurban July. Ngiyayithanda manje Hollywood. Ngiyayithanda yazini. Inkinga ile yamswenko oswenkwa lapha. Yini too much kakhulu? Khona ingube ehudulayo lapha usuqo. Wena uthanda igege. Cha, ngicakwa ile ngqephi yakhona ziyahudula ingubo zalapha ngabagcoba bonke lapha. Wonke umuntu engavuma ngamazinyo enhlabathini. Ngelusa phela mina. Manje kuyakusuka. Yazi uthi ifana nani? Ngithe mina. Kwesinye isikhathi silinyaza ukuthi uya entweni engeyona yakho. Yeah. Yabo thina abanye ufuna uyofesa efemeni. Ungayi office. Uyabona ukutshelwa kwase officeini ukuthi awungeke uzuqashwe hlukile kunase efemini kanti futhi imfolomani usheshe uyisondeze. Phela uthi ngane nami ngiyakhahlela futhi ke ngoba ngizofesa nje. Yanyathelana kuthi nibukana face of land nemfolomani. Yeah. Niyabulana khona lapho ngamajazi beniqolelana eniqashana. E-office yabo ngilungu ngiyofuna ngingasebenzi nje. Ukufesa. Acha sebenza nje MC. Angifesi phela lapha. Beza kwena. Cha, uyafona webhuti ngangenoni. Sophakathi stage. Hayi lemfeso yena uyasehhovisi wami phethe uqwembe bangaqasha usuku lonke. Ntanta noqwembeke kodwa phela ku right. Bathi ngitshela bawungenzi lutho ke nje urelaxa kanjani? Bongekho matasa nento hlala endlini. Uhlala endlini awulinda ubaba sekhaya. Ngihlala siswa omncane. Angikipiti mina ngihlala endlini siswa omncane. Bawaka movie in. Ukipita phela lokho ngapha ngakithi. Wani kufuni nini ukipita? Ngifuna ukushada. So uzobona kanjani ukuthi lo muntu uyakwazi ukumbekezelela or because phela bawumshada manje. I mean benishada manje ungakazi noma lo muntu ucasuka kanjani or wenza kanjani yabona. Ngiyazi umuntu ucasuka kanjani. Ucasuka kanjani? Yathetha too much. Angidinele ngamkhulumisa. Azithi ngibuye eGoli mina ngangihambile. Ngabuya ngibekwe half. By the way uthe uyivirgin. Mina? Wawalibona virgin fana nami. Wena nje usuthi na ama virgin wawalibona nje fana nami. Cha ngizothi awakazi ngengane ehlolwayo. Yes. Ulazi ngithinde not like TTTT. Oh, kwakho ngedle. Ngalotshwa. Ngase ngimitha.
Unengane futhi 2. Ingane ezo-2 mina. Awusebenzile. I think bazoba Ngabe badala. ngiyaxoxa bengikhishwa umuzi South Africa ngideserve umxhaso uhulumeni. Yabo. Uyalihola ikolo wona. Eqinisweni nginey'ngane eziwu-2. Uyayihola imali ekolo. Hawu ngibova ubona ngizothenga umbila noshoya manje ngibovuke mina. No-500 wambona mina. Yeah, washudula. Hayo, ulalela bopha umculo. Maskandi gospel. Maskandi ne-gospel. Nalo khona nalaba abadansayo angikwazi ukudansa mfethu ke. Kodwa nginabo abantu engibathandayo. So ama-artist akho owathandayo kulawa kwaMaskandi? Ngaphandle kwaGatsheni. Hayi wini uthi ngaphandle kwakhe. Cha sengenzela ukuthi angithi usaqenqeleza phambili kwamanje. Mina njengowesifazane osebenza ngoMaskandi nokholelwa kakhulu kuMaskandi. Bathanda bonke abaculi bamaskandi. Amaciko amaskandi ngibathanda bonke. Leyo mpendulo. Ngiyakutshela ngibathanda bonke. Ngisho ngawo Chemist. Yes, ubaba uKhansela noJPC. Baba umfiliseni Magubane. Filiseni Magubane. Umnyama. Yimi loyo ingane zoma Mthente. Hayibo siyakho nje besilalele bayizolo. Ish, azingabela ngakhohlwa lo mculo kaMaskandi manishi. Bese mfazi omnyama. Kunze mdaka. Yes. So bonke labantu bamaskandi kumina ngoba enye into ofune uyiqonde ngomaskandi ilabantu abasibuyisela ekhaya bacula ngosiko nezehlela thina abantu abamnyama sizizwe kangcono futhi thina esingafundile uyabona basingafundile sabafazi hawu ke basiculela ke labafana baculela ngisho into yokuyothuka umnakwenu mawuzwa ngathi kunengoma ongayizwa kahle uyidlala eceleni kwendlu kamnakwenu uvulela ispeaker uzoyizwa. Ngichazela interview ngicabanga ukuthi singasuke sibe sesihlala nawonke labashudula but yazi ngiyaenjoy icompany yakho ngifuna uqamba amanga luckily out yazi out le out out ithana nenhlanhla lobhuti hayi out yani ubhuti umavundla umavundla yes le out le ibene lakhe ibene inhlanhla so akaboreki behleli nawe esehlala nami kuphi ngahlala nomfana angihlala nomfana mina kulezi insuku angiyazi ke but it's fine no ngizophinda ngichazele yeah usiko lethu lithi owesifazane emeqomile izathi sasenza senze leyanto siyibuyisele endolo sifuna ukufundisa umuntu ngesikhathi owesifazane eqoma awuhlangani nowesilisa kuze kufike isuitcase nokuhlangana kwenu kokuqala kusuke kunodadweni abadala asibabeza ngamaqhiza so nje size sibonana emva kwesuitcase yazi ngicabanga ukuthi uzethu uzosilekelela ukuthi siphinde sibe nomashudula sizokhuluma nje ngezinto zesintu nje ithi isintu sokubuyisa ngenkani into zesintu nje ithi lokuyiphatha kwabantu besifazane nje uzwe yazi ngasisiza leyo nto yeah ngihamba nje ngizokhuluma nezingane lezi zasesikolweni bakubemile ngo-9 kodwa khona enkandla la eThekwini yebo muhle umsebenzi owenzayo ngiyabonga kakhulu lesivakashela omashudula abafethu esuka le kwelasenkandla sesitshela into eziningi ngayo for sure uhlangana nomashudula uzomunderstand kangcono manje ngithandile inkulumo or ingxoxo lobashudula mhlawumbe ngibeka kabe ngithi ingxoxo nje mhlawumbe khona igama kahle lesizulu sasenkandla but bashudula elakho lokugcina nje ongathini kuba bokeli Siyabonga kakhulu ngenza kwethu. Uvotile by the way? Ngivotile. Ngivotile. Ngicandi ngiphendula right. No ngi-right. Ngoba liyimfihlo ngi-right. Siyabonga. Sibambe lapho ngivotile yebo. Ngqi. Done. Kulungile. Ngila ekuthenini siyabonga kakhulu ngenza kwethu. Eningakwenza nje ukuqhubeka nilandele i-podcast affirmation kuzo zonke inkundla zokuxhumana. Phinde nimbheke nomashudula enje mashudula opakile
kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana nje mashudu lopakile. Angizuyivalela Upakile? Kakhulu. Awusukuma Ngifuna ukusukuma kodwa zwana. Ukuthi ngipakephi kodwa khona ngipakile. Oh, hayi ukuthi upakile lokupakisa ijwayele. Angazi ukuthi kuphi kodwa khona ngipakile kodwa. Cha ngithi awusukume sikubona. Namanje ngisapakile ngoba ngizokumise. Oh, umile. Ngipakile. Umile. Ngikho la. Kulungile. Ngifuna ukusho ukuthi mfowethu kube intokozo kakhulu ukungibiza. Ngiyazi ukuthi nama anginayo into ethini kodwa ukudela isikhathi senu nothando lwenu nje ukuba nami kuyangithobisa. Hlezi kusishonisa ezantsi ngasonke isikhathi ukuthi nisimeme. Mhlawumbe ikhona into engcono umuntu ayikhulumayo. Ey'nkulumeni zethu uma ukhona la sinyathele kabi khona komunye sehlela ngezantsi. Ngiyabonga. Don't you dare do if you do it, please take pictures. Scene 7.